Izindawo ezifana nasemanzimtoti, ikwamakhutha nasesiphingo eningizimu yeTheku zisakhahlamezekile ngokungabikho kwamanzi. Ikhansela kule ndawo lithi bangaphezulu ka-32,000 abantu abangenawo amanzi kule ndawo. Iloli elithwala amanzi liza namanzi angamalitha ngu-16,000 abathi awanele, kanti iloli kumele lihambise nakwezinye izindawo. Ezinye izakhamuzi sezinqume ukuzizamela amanzi. It's been different for us. We all used to having water running through our taps and having a shower and stuff. So now it just seems like it's back to the old days now with our bucket bath and using a jug. It's been very difficult, but I'm very fortunate in that about a year or so ago I bought a big water tank to collect rainwater off the roof, which has been a godsend. That's really helped us. It saved us with things like toilet water and washing up water, so I rely on that very, very heavily. Ipayipi eliphakela izindawo eziningizimu yeTheku licekeleke phansi. Umasipala weTheku uyazama ukubuyisela ukuphakelwa kwamanzi kwezinye zazo. Kamuva nje umasipala ezinkundleni zokuxhumana uveze ukuthi sebekwazile ukulungisa amanzi ezindaweni eziningi besuka ku-15% ukuya ku-25% bathi balindele ukuthi kube nomkhulu umehluko ezinsukwini ezimbili ezizayo. No, we're not getting enough water. You know, a tanker only carries 16,000 litres. The larger amanzimtoti area sustains about 32,000 people. We were fortunate that not all areas have been off. Izindawo eziningi eDazenhoek kanye nasePinetown entshonalanga yeTheku azikabi nawo amanzi. Izakhamuzi ezihlaliswe ehholo ngemuva ukudilikelwa imizi nazo azinamanzi lapha. Kufanele ukuthi abantu baye toilet amanzi awekho. Asiphelelile la emphakathini futhi besebenzisa ama stand pipes, hayi ukuthi awala. Njalo kuzofanele kube khona nabantu abaya ku stand pipe bayomulayini amanzi awekho kwakhona ku stand pipe. Umasipala uthi amathimba abo asebenza kanzima ukubuyisela isimo kwesejwayelekile. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini.